kunjalo bafowethu igoli lonke namaphethelo sesingangani 29 ka-August lapha eGold Reef City Casino eLyric Theatre bafowethu inkosi yamagcokama live in concert 2025 Jozi edition sesifikile. Amathikiti asiyatholakala ePick n Pay kanjalo naseweb ticket. Sacela ukuthi niphuthume kakhulu ukuthola amathikiti lapha eweb ticket kanjalo nakuPick n Pay oseduze nawe. Phuthuma bafowethu uthola amathikiti aqala ku-250 yaphezulu. Kanti ke iposter imininingwane uzothola kwiposter bafowethu uma ungena nje kwi-page lenkosi yamagcokama Facebook, Instagram, TikTok kanjalo naku-Twitter uzokwazi ukuthi uthole iposter lapho ezobe si-update ngayo yonke imininingwane yomcimbi. Inkosi yamagcokama live in concert 2025 Jozi edition lapho zobe kwenzeka khona bakube mnandi sidlala bukhoma nje ukubona siyiphethe kanje ahlobisile ziyobe ekhaya nazo. Sihlangane khona 29 August Lyric Theatre Gold Reef City Casino. Shwele.